ngesikhathi silaphaya amaphoyisa awasho ngolutho, ayekhona nje mile kwamina ngaze ngathi kuwona hawu i-ambulensi yini ngabe ithatha isikhathi eside kangaka ukufika, ibizwe yini amaphoyisa, bathi hayi niyazazi nje into yakho. Ngathi mina thina uma sibize yethu i-medical aid-ke sifone i-medical aid isilethele eyethu, bathi hhayi yonke into yenziwa u-office control. Njengoba sebemtshelile uma ukuthi ibhizi le kahulumeni uzoyithinta le, uma ukuthi akayitholi uzoyithinta le private. Hhayi samanje nje impela angazi ngoba nje umzimba wakhe waze warimuvwa abo mhlampe kwabo-10+1. Isigameko sasikade senzeka ngesikhathi isigameko angeke ngibe neshow kahle, angazi noma kwakuwu-8 yini kwenzeka. So ngapha kwase sekulindwe ne-mortuary van, i-mortuary van yafika. Kodwa nje ngoba thina safuna i-breakdown, kwasho ukuthi asinayo inamba yalo muntu saya kubo ngoba siyakwazi kubo. Kwasho ukuthi phela ebusuku njengoba igebengu sezinje abantu abasabuyi, sakuthi abawusasabuyi. Uma sibuya kanti iphoyisa linayo inamba, sesithina asibathola le, basethi hawu nginalo inamba kalo. Angazi ukuthi babengabafoneli ngalo from the start i-breakdown ngoba babenayo inamba, base-ke sebeyabafonela-ke hayi i-breakdown yafika ngokushesha, yena wayeserimoviwe bheka. Yebo siyaphila. Sizocela mhlawumbe umama uzi-introduce nje igama, mhlawumbe uma ususichazela ukuthi kwenzakaleni ngoba siyazi ukuthi ngathi khona into esiyenzakalile le khaya, mhlawumbe usithathe nje from A up to Z. Mina nguMagumede Fakanxumalo. La ekhaya sidlulelwe ubaba wala ekhaya kukaMageza, kudlula ikaMageza Sithakazelo umbamba. So kushona ubaba wala ekhaya, kushona ngokudutshula ubaba wala ekhaya unama-tuck shop. So kwathi ngomsombuluko ntambama eyovala ama-tuck shop ngokuhlukahlukana kwawo, ngoba uqala lapha aqala khona avale athathe intombazane ahambe ayovala nakwesinye, ahambe wakholektha wonke amantombazane lawa asebenzayo. Usho ukuthi wayesadlula esitolo esodwa, wayithatha intombazane wahamba. Uma efika esitolo sesibili esamile ngoba akehle emotweni, amantombazane nje yakhiya izizongena emotweni, kwavele kwaqhamuka abantu. Uma-ke esha amantombazane uthi abantu babe-7 bamqhulula-ke ngenhlamvu, bamshaya. Intombazane isemotweni yakhala yathi cela bangayibulali ngesikhathi bedubula ngoba naye yayidubuleka. Base sebevele bayivula imoto, bamdonsa ubaba wala ekhaya, bamhlisela phansi emgwaqeni ngale kwemoto, hhayi ngakwi-passenger, bamisa ngakwi-passenger, bamqonqothela lapho-ke ngey'nhlamvu. Intombazane le yayikhiye esitolo yathi nibaleka, kwasho ukuthi khona omunye osemile ngezansi, ngoba lapha kunendlela nje edlula phambi kwasesitolo. Imizi ithanda ukucinana, kushuthi kuthanda ukuba ama-slums like. So bayivimba ngesibhamu nayo, bathi ayizovula esitolo. Yavula-ke intombazane esitolo, bathatha babekuthatha konke, bakuthatha babaphuca. Ubaba wala ekhaya nokhiye wemoto awuzange uze utholakale. So nalenye ingane ilimele, isesibhedlela ilimele nje futhi okwangempela, ngoba size sisho sithi ukushuthi ukuba ikhalanga ukuthi icela ungabulawa, mhlampe nayo ngabe yashona ngale ndlela ababedubula ngayo. So-ke sathi thina safika ubaba wala ekhaya wayevele sethule phansi, kwaba ukuthi ushona kanjani. Kodwa futhi basho ukuthi hayi asizile kunina ngesikhathi edubule, kushuthi le yadubuleka ngoba yayisemotweni phakathi, ngoba le yayikhiye esitolo abayidubulanga. Wadlula kanjalo ubaba wala ekhaya ngomsombuluko, mhlampe
kwakulethana mhlawumbe angeke ngibesho ukuthi kwase kwahamba ugesi la ngoba nathi savuswa nje ngase ngilele nje mina flat ngenxa ukuthi ugesi wawungekho. So-ke kwaba yilokho-ke nje ngoba waphuza uyovala ngenxa yokuthi wayesabhizi wenzisa iy'ngane ama-homework yabo. Ngoba uze wathi uma wala ekhaya kwaze kwacishe kwathi hayi Magesa ngoba usebhizi kakhulu angihambe kuyilanda iy'ngane ngoba baye bashintshane sometime. Uthi kodwa kwaba khona lokho ukuthi angimyeke uMagesa ayolanda yabo ngoba vele nami ngibhizi ngokunye ngikwenzayo. Ethi ngoba uMagesa isikhathi kuyasigcina iy'ngane nazo ngoba nazo zasho ukuthi sasixakele ukuthi hawu ubaba namhlanje wathi ukaleti mhlawumbe negabha yamishiya asazi. Amaphoyisa akhona sabana ukulwela izwe lethu silisana nabantu bokusiza ukuthi uhulumeni wethu obusa izwe uprioritize bona abantu bafike kakhulu kunathi. So sesifuna amalungelo ethu njengezakhamili zase-South Africa. Mina ngokuyi-analyze ngiyazi ukuthi kanjani. Umnotho-ke wethu-ke uyangena-ke la abasemnothweni amabhizinisi ngokuhlukahlukana ayangena. Lokho ngeke sikubalekele ngoba ngeke ube nezwe ungenawo. So ukubambisana kwethu kuvikela lezi zinhlaka esengiyibalile. Mina ngizocela ukunibonga kakhulu bafowethu, ningapheli amandla. Ngicela nje ngaso sonke isikhathi noma ngathiwa kuyasetshenzwa uma kune-operation, uma kunani ngoba